Kandi uthanda ungathandi. Ikokakwazana ukubekwe eduze kwayo. Ikhampula sophongolo, katsheni, hit after hit, ibhodlelo. Sibaro mlo. Ukuthini mrozi? Ngiyabongela mfethu. Ngiyabongela mfethu. Wena ngimzwile ngadla. Ngadla wakhuluma ngabantu abathela upetrol. Uzazi ke sesizokuzibalo wakhona. Hey, yes. Sikhuluma kanjani ngendo uKhuzani ukatsheni uboya benyathi obusonga msombuluko. Siphinde bebalekele kakhulu yenhliziyo enhle evulelekile yokusiza. Siyamazi ngama-hit awenzayo, siyamazi ngomculo, siyamazi ebuya nemoto, siyamazi ezimanga ezikhulu kumculo. Agcini lapho uNkulunkulu uphinde kwampa inhliziyo enhle. Abaziyo ke balandelayo einkundleni zokuxhumana bebekade bembona enomunye umkankaso ebekade ke ewenze ngakho sithi ke samamukele ke manje ke sizokhuluma sithi siyabonga kuhla kwenzile ekakhela umunye umndeni indlu gogo oneminyaka u62 ebengazi ukuthi uzothathani abekeni kodwa ke qhamukela insizwa yakwaNdlovu yathi no ngizalwe ekhaya mina ngiyabaza abantu abadala ukuthi bayahlonishwa katsheni Imbiko isiphakamiso imbono kanye nezethembiso ongenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC uKhozi FM luhamba phambili uKhozi FM luhamba phambili katsheni yebo yebo njani siyaphela mfethu kuhamba kahle hayi sephela hayi safuna ukuya la eSwazini awuziboleke iKwantambe siyabuya ngoba ngayithola enxa yabantu hayi akunankinga uyayisebenzisa okay mfowethu bengisasikulande ngeke adlula lapha encotshane ngafica kuvaleke emgwaqo yonke ngithi kuthiwa nje hayi ukatsheni ngathi hawu suka madoda nazo ke insizwe esazini yebo siyabonga kakhulu mani support esiyithola kubantu noma ke ngiqala ukubingelela kuphina mhlawumbe komsakazo ombuzi obingelela uKhazini udaba lapho uphongola intumbana kwaNkungi uselapho nje ngiyabonga kakhulu support esiyithola kubantu ekwenzele amthumbu wempumelelo ngangiqala ukubona umthumbu osemakhaya oyimpumelelo ngale ndlela bebaningi kakhulu abantu balivaliwe enqi idorobha siyabonga kakhulu nathina sasisebenza naye but ake sizeni ngale komanqoko sizokhuluma ngendaba kaGogo uzwa kanjani ngoGogo Nhlengethwa kuze kufinyelele la uthatha isiqumbo khona ukuthi uyingane nawe uzale ekhaya ngeke uvume ukubuka isimo esinjengalezi senzeka kumuntu omdala isimo sikaGogo singithinte kakhulu ngoba isimo nami engikhule ngaphansi kwaso so ingakho mshije ngaba nozwela ngathi mangibonisana nomphathi wami angikwasho ukuthi vele senjeni zokufoma i-foundation Garden Foundation umphathi wami naye wayibona lento ibalulekile ukuthi siyenze ongumthokani member wagqugquzela ukuthi siyenze naye ubambe iqhaza ekutheni lo msebenzi ukhuleke ube ile ndlela ogcina yilo so sathi mase sibuka lesimo lesasithinta sabona kufanele ngempela sibambe iqhaza sibekelelo yamndeni ukwazi ukuphila impilo efana neyabanye ngoba njengoba imvula nje ziqalile hayi ngiyakuthembisa abakaze beyithola imvula kanti bekade bephile esimweni la bekuthi makuna imvula ngenxa ukuthi yangenisa izulu isakhubo esingekho ezingeni elilahle lokuthi bevikeleke begcine begqoka amaplastiki ngoba uma belenzi amanzi bekwazi ukungena endlini ebathole yize bephakathi endlini so bebe amaplastiki phekwe ingubo ukuze isimo sigcine singcono noma ke bene kuze kuphele imvuko yo buka kanje lena enayo vole izinsuku ezingaka ngabe angazi kunjani mfowethu usetshenziswe umdala kuneyinsuku ngempela kuthatha isikhathi singakanani ukwakha lendlu abema ngakamagumbo ogcina ukwazi ukwakha usathe nje u2 weeks kuphela agcine emabili amagumbi ngenxa yokuthi bezama ukuphuthuma mabili bese bakhona lodwa sigcina ukuthi mathathe sewonke asibonga mfethu usebenzile mfethu ukhuluza ukhokhobe nje siyabonga kakhulu ukuthi ube umnikelo nasendaweni yangakini nabogogo bonke nawe kungekho la uthatha khona kepha nje siyabonga kakhulu neteam yakho yonke nje bafethu sengathi neGarden Foundation ingaqhubekela phambili udlondlobale mfethu emculweni wakho nokuqonda ukuthi lo mculo akuwona wakho kodwa ke ukhona umama uNhlengethwa ubuyena omlekelele sizoxoxa futhi nanomama uNhlengethwa mama uNhlengethwa siyakubingelela yebo ukwenza nomfana mama umfana ungwabile ubulele ngani ungwabe ngiphila umfana kodwa
ngiyabona ukuthi umzala uzenile Usashiwe ndenjena Nkosi yami. Mama cha mina nangu umfana ukhona ulalele nabalaleli bebekade bebona mayekhuluma lapha esho ukuthi uyakusiza. Ithini inhliziyo yakho ukuyithulula nokuthulula isibusiso kulengane? Ngishuleka ngisukhuluma, yazi ngishuleka ngisukhuluma Nkosi yami. Futhi namanje angazi ingane yabantu ukuthi angithini ngayo. Nkosi yami. Yabona baqinisile mabethi ingane mawuyizele emhlabeni akusiye yakho wedwa ingeka noma ubani. Futhi Nkosi yami namanje ngishuleka ngisukhuluma Nkosi yami ingane zami ngendlela ezingikhiphe ngakhona eGibhitha. Lapha kade ngise khona bangikhipha nginganakile ngingezelele ngikhala ngibalisa nje kodwa Nkosi ingabe kuyoba niyetha nje yafika ingane yabantu yangilinda hayi yangilinda bekuthi makunezimvula nje kube njani nje bekunzima kakhulu ngoba lendlu abengihlala kuyo ibinetha strong beyinetha ithi inetha indlu kuthe ehlobo kanti amakhele ambele bengasese kahle afika isachotho sawabhodlo zamakhala sawabhodlo ngithi ingane ezingabe sethenge ichaka ngaphakathi bese kuyikho nje ukuthi phela ngizophuma ngibekile uma silele kosa ngithathe plastic embodini ukuthi zinganethi sikhona ukuthi silale kulawo amakhonyanyana esikhosele ku sikhongozele sichithe nomntanami sikhongozele sichithe ukube ubeke yasingabe kusemini ubeke sisenilanga kuya ngokuthi izilina kangakanani hayi kunkula kamkhohlo wakhe kokubama ngibuka ngoba nje bloku wawusho wawuthandaza nami siyabonga kakhulu ukuthi umfana alule isandla kwenzeke lokho sengathi ningahlala kahle ke endlini nabantwana nimangaki u9 maseni nonke anezale ba ngithi nibangaki nje maseni nonke endlini esi10 ngawe hayi inkosi ikubusise mama ujabulele indlu yakho umfana esesizile Amen ngiyabonga kakhulu nami Nkosi yami uNkulunkulu uzambusise abantwana babusise bakithi abase izifiso ezingaphezulu kwamandla ngento abayenzekini abangashongi ukuthi mina ngwasenkosini ubani ngeke ngikwenzele enkosini yasendaweni ethi yabona nje iloko nofika ngijabula kakhulu nesibonga kusiyena wakini lo mfana ubone nje ukuthi ngizalwe ekhaya ngeke ngiyeke umama ehlupheka kanje kungeke ngoba nakho kungeyena umama ongizala ini yebo akusho nje sisho akho nje sincane sishobo siyabonga mama siyabonga kakhulu thanks katheni asivale mfowethu ngiyazi ukuthi awuqedile lo msebenzi indlu yakhiwe manje mhlawumbe for sure kusashoda imphethe kusashoda inani yini eshodayo nabafisa ukuthi bexhumane nawe belekelele kulo mkhankaso wakho benze njani ngicela ukuqhubeka ngibonge sengiphethe ngicela ukuqhubeka ngibonge ngoba sathi masibona lenkinga sase sikhipha la ma-social network sacela ukuthi abantu besilekelele ngoba i-foundation isandicala so iy'mali besingenazo abantu baselekelela kakhulu ingathi inkosi nababusisa nabo singabavaleli ngaphandle bayikhiphile abantu iy'mali nangapha zaphuma kwazi ukuthi umuzi ube kuleliyaziyo njengamanje umsebenzi uyaqhubeka kodwa umsebenzi osusele omncane nje owe-finisher ngaphakathi endlini senjenze ukuthi i-finisher ibe khona kunekudala kodwa for ukuxhasa beqhubeke bengaxhumana nomphathi wami uthobani mema ukuze kukwazi ukuthi kuqondiseke nezinye impilo zakusasa utholakala kanjani uthobani inamba kamema ithi 063 021 2264 ngicela ukuyiphinda 063 021 2264 kulungile mfowethu siyabonga katsheni